Oh, nakumbula. Cat, yinde. Import. Oh. Izulu. 99. Good. English. 8. Mathematics. 3. Life orientation. 56. Natural science. 11. Social science. 10. Economics management science. 11. Kek. Yinde. Ufuna ukuchaza. Ngisho ukukhuluma ngafela nje esafunda ke ikhazi zakho. Yini ufuna ukuyichaza? Mina ngaze ngibe sidom ngifele ngize ngithole o8. Ikhazi zami wangibona mina ngifeyile. Wabona mama ngiphosa mina ngifeyile ngekhazi zami. Ngiyaba ufuzela wona. Ufuna ukuchaza. Mina ngosho imali esikoleni fuwena. Uzokuthi ufuna ukuchaza wena. Mina ngosho imali esikoleni ngibhizi kafeyile. Ufuna ukuchaza wena. Ngokho imali isingwani ikoleni shisiwe la. Ngimnyaka chaza. Uyibona into ayifele la. Chaza ke sizwe ufuna ukuthini. Chaza. Leli report akulona elamka tenklini izolo ekamera lakho ngithole leli report. Buka ngisho negama lakho akulona elam le report. Buka usumshaya kanjani? Umshaya ukuduma kodwa sizothena ngokumdala.